Lokugidayo. Bhekuzulu. Lokugidayo. Kuthiwa Bhekuzulu. Lona isiqhuzu. Hayi lona. Bhekuzulu. Phezulu. Siyabonga nene. Uyacula yena kodwa akakwazi ukugida uBhekuzulu. Uyatufuza nje. Eh. Kuhle kakhulu kodwa kule nto yokurepha. Uyarepha, uyarepha. Ila la kuthiwa kuyathethwa khona, kuyaba lento yabo yokuthetha nge-microphone, bese kuthiwa bese beyanconywa. Yeye, umhleke kuleyo nto. Yabo. Babalisa-ke, babalisa kakhulu ukuthi bakhula kanzima yonke le nto leyo. Nawe Bhekuzulu, sekubongisa nge-album emnandi enhle nokusukuma ithalente laseNingizimu Afrika nokwazi ukuthi nihlangane nabafowethu abahlukahlukene. Njengoba ngingene ngengoma yenu nje ethi "Sayona", sasinento enhle sayona. Ngiyakubongisa mfowethu nge-album yakho, job well done. Ngithi ngigatsheni mfowethu ukuthi uNkulunkulu ney'dalwa zobaba omkhulu bethu sonke ne-support onikezwe yona amabhinca engiwaholayo, ugcine uhlabana ngequantum, akungishayela ihlombe mntakababa. Ngithi sengathi ungaqhubeka uyiphathe kahle njalo, usonto umlomo njengenkankane nje, unganaki, uqhubeke namahithi, uyabona. Nani-ke bacula, musani ukum-abuse ngoba eyi, nani nawo, hawu, iy'mbuzane ziyakuthanda ukukhanya. Unibhuze eduze kwakhe nonke-ke manje-ke sabathe nangu ubani featuring Gatsheni, nangu ubani featuring Gatsheni, nangu ubani featuring Gatsheni. Ake nimphumuze umuntu, animphumuze umuntu, uNkulunkulu wami, ngoba lento ayihambi ibanga elide lento yokucula. Ngiyacela kanjani ukuthi kube niyiphumuze ingane yabantu, naye ikwazi ukuhlanganisa umqondo, uyubuyise kahle. Isiyona futhi uma isiyingozi kakhulu baye basophake. Hey, ila yabe yakubaleka obani Mother Maskandi Festival lapha umculi ibuyisile iyona iyona ba kuthiwa kuba ibhale ishaya umthethereke leyo bhola. Ah, siyabonga kakhulu Gatsheni, yazi khona nawe akithi ubani obeyizame nge-outfit, ngoba phela inake leya nto, ayinake khona ibona ikhoyitha nemcomezela ingasajulukile kanje shep, itsheliwe kwathiwa kuhle lokhu, kuhle lokhu, yathi oh, ngathi ayikwazi ngisho ukuphikisa. Siyabonga uGatsheni, siyakubonga naNkulunkulu wami iyiquantum nendondo-ke la kuthiwa wahlula khona uwater, le ntombazane lena ethi-ke ethi "Water, water, make it worse, my ass wet," yonke into enjengaleyo. So nalapho-ke you have been recognized, Gatsheni, that's all I can say. Ngiphinde ngibonge lensizwa seyincane kakhulu lena eyi-ambassador yakwaSuzu, besinaye lapha eGoli nemoto njalo ebengishayela. Ngicela ukuqondisa lokhu, cha, ngangibone kwilanga lilodwa nje ngale moto. uNkulunkulu wami, anginamoto mina, msani nje, msani nje, anginamoto. Engangibone kwilanga lilodwa leya T9 JC, but ubudlelwane bethu ne-JC buhle kakhulu, futhi siyafisa ukuthi ngelinye ilanga siphinde sisebenzisane. Buhle ngoba phela abukaze ngibone mina kwaqhamuka inja nje leyanikeza imoto inkosi yase-Eastern Cape, inkosi yase-Eastern Cape uDalindyebo, yathatha imoto. Ithe mayiqeda ukuthatha imoto eke yahamba yayohleka. Ithe maqeda ukuhleka yabuya yathi sahamba nokhongolose. Kunjalo ke Malema ukusukula iqembu elingenamadlozi. Anamadlozi phela iqembu lawo. Ukale hey, leli ikhehla umkhulu lwase Eastern Cape ukudribule kanjani? Hey, ungangcobo letha la le moto kuwe, nami ngiyidrivele nje shembe. Mina uyangibhuca. Uyoze ubuye uzoxolisa la kimi Malema. Julius Silo Malema. Wehlela amabhadi onke, nixabene lapho nizwani. Ubani premier candidate la KwaZulu Natal? Because you wanted to be me and is not myself. Ngithulele tu, akaze kwenzeke. Emva kwalokho lesidudla lesi le no umahlulo kushida balolo walo walapha lo kuthiwa uMongezi Thwala, leyanja leyana into engenamsebenzi walutho. Wathatha ilidi wayise eParliament kwiprovince, wayise ku-IEC naku-national, abafakanga oLinda Sibiya balo bedabukisa lapha naNkulunkulu wami, ubagcina kuphela mangcwatshwa. Emva kwalokho uphinde babone indawo, uNkulunkulu wami, isono nomagasela, yabona, yabona. Wathatha umlungu lona lo wathi uyilaba bala ucela imali emgwaqeni, lokuthiwa lo uKhanna House, uKhanna House. Leli khehla leli ongathi laba belungu laba asebadivosa kawu-10, laba abahlala ey'tradini. Wakuthatha lokho wakugona, awuzazi ukuthi ubukwenzani. You are an all in one. All what I've said it will happen to you, it is happening now. Because you are a dictator, you want everything to be about yourself. You are trying to manipulate uShivambo and to manage the situation, political situations. Uthi wena uthatha wena ugxika uKhongolose ngapha, ke uthi ufuna inoma ngabe yini engasiza izwe ukuthi kuphume uKhongolose kwipower, ke iyokwenzeka kuqiqi. Abantu bakulalela, ma bese bekulalela abantu, usubona ukuthi yonke lento oyifisayo izokwenzeka. Mbombwenja, usuka lapho wena uzothi wena eke amavoti uzowaphindisela back uKhongolose uma bezokwenza eke uShivambo aboMinister of Finance, ukuze uBrian Shivambo noShivambo no nalo mfana lo uShivambo uDeputy President, bese kuzoba uwe, bese niyontshontsha kahle ke. Manje ke seningo Minister of Finance, senisokuyinini, nicofa cofa amabhathini. Ngeke, udakiwe, udakiwe, you are drunk. Fucking stupid Malema. You'll never lead this country. I've cursed you long time ago because of your attitude and you think you are smart. You started this from the ANC Youth League. You hated us as a Zulu people, but when you go out there, you say the province of KwaZulu-Natal is a decider, is a deciding province. And while you hate all of us, even the people who were with you in ANC Youth League can witness that you hated Zulu people long time ago. How can you hate giant? How can you hate superior? How can you hate power? How can you hate victorious? We are the victorious people. We are never defeated. We don't fear anything. Without being tribalist, I'm telling you straight away. Awuyingani kini? Webhuti, awuyingani kini nje? Wagcina ugodo ujojoja nje, ujoje nje, ube ijongo ujoje nje. Uyajoja? Cha. Uyaya kini? Cha. Wakwagcina nonisiko kini? Cha. Uxhasa mafinyelela kwaZulu. Wena funa ubuye uzoguqa la kimi, xolise ngodoti owenzayo. Phinde futhi ukhiphe inkomo uzogeza lamafinyila owachichela ngawo isifunda saKwaZulu-Natal. Akho ngisho yedwa umuntu ozontala oyovotela wena, mgodoyi. Never. Ngiyakubonga kakhulu, Dalindyebo, lento yenzile. Ukuthi mina ngijabulela nokulahla uMalema. Indaba yokuthi uphindele kwaKhongolose, ah, nendaba, hayi hayi hayi, kunendaba ye-hot water le decision, hot water decision oyenzile, but ngoba nje you have left devils, I'm happy. Hawu, kushaya umoya shebe, kushaya umoya, angiphuca imoto. Hawu, ngeke ngikhohlwe ni. Ayi, mama, makahamba kahle bafethu. Muvungula ngisho kadle inyama. Hey. Ngithi mina umuntu nje waZulu Natal nowase South Africa who knows the history of this country and who knows the truth about the black skin must never vote EFF. Lento isho Malema ipowerful ngendlela esimanga, ibaluleke ngendlela esimanga yokuthi one day fanele sivule ingcele sibe into eyodwa eAfrica, but not now. We have our own problems. We will never allow that stupid endorsement and forcefully to our lives as a result of ukuthi wena ujahe uyalekini uthi uthole ifreedom yokuya kini lapha eZimbabwe. Ngeke ke lapho.